Mahlalehleka, uqinisile mawuthi makuthatha umakoti siyajabula, kuba mnandi, nanoma shada siyajabula, kodwa esikhathini esiphila kuso sibhekene nabomakoti abafika emzini yabantu bane attitude. Uma umakoti efika emzini wabantu, angithi sithi uzoba yilunga lalomndeni, uzoba yindodakazi, njengoba azo-adda kule namba yalomndeni, into ekumele ukuthi yenzeke, mahlalehleka, ukuthi umakoti makafika fanele aqala afunda ama-principles wala ashadele khona. So angeke ufike emzini wabantu ufuna uku-implement izinto zala uqhamuka khona. These days abomakoti banomkhuba omubi. Awuthi ngibeke kahle, singayifihli into, mayimbi yimbi. Umuntu ufika emzini wabantu afuna uku-implementa into efunwa nguye emzini, hhayi ekhaya kibo. And kusho ukuthi lento usuka naye ekhaya kibo, bekajwayele ukuthi ekhaya kibo abezali mabakhuluma uyakhuluma and kugcine yena manje sekakhohliwe ukuthi usemzini. Uyabona, i-character noma ungayifihla kunala i-spilla out ngoba seyikhathele, akusuwe uphila impilo ongasiyo, bese ayavela ama true colors. So abomakoti banamuhla ufika emzini wabantu athole indlela kuyileyo phila, afike yena guqula izinto. Ngaleso sikhathi lekhaya linobaba, linomama, linabantwana, sebayijwayele indlela yabo yokuphila, but afike yena athi, Mina ngizobakhomba, mina bazoyenza lento engishoyo." Umbuzo uthi, ukuphi la uthi bazoyenza khona lento engishoyo? Into ezwisa ubuhlungu kakhulu ukuthi lo mndeni afika kuwo athi uzoyenza lento athi uzoyenza, uthola uhlangene, uthole uzwana, uthole kunokuthula, uthole bavakashelana. Afika usisi aqala axabanisa abantwana bomuntu, uthola abantwana bomuntu bangasadonsisani, uthola abantwana bomuntu bangasafunani. Ufikile besijabulile izolo, but namhlanje sesiqala ukukhomba khombana ngomunwe. Yini indaba? Umkazibani makunomsebenzi sesisaba nokufika early, abantu baze bathatha amafoni ukuthi yo, uzibani uyoba khona na? Mabazi ukuthi uyoba khona, bathi, "Yazini, mina ngiyofika Saturday." Ufikile uzoprove ipoint lokuthi yena ukhona. Anginankinga ukuthi ba prove ipoint, but yenza kahle. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi ungumzali nikhulisa abantwana babe nokuzwana, babe nokuthula, bavakashelana, bese afika umuntu ngesecond amoshe yonke lento eniyenzile. Uthola abantwana bomuntu abafunani, thola abantwana bomuntu abakhulumisana, omunye uyagula kakhona ukuvakashela omunye. La ndlini sekuhlala kunezindaba, yazi, kunabo sisi abangasabi ukukhosa i-chaos emzini wabantu. Uyabona, uma uthola kunokuthula emndenini, i-purpose kamakoti is to build. Umakoti makafika emzini athola bangazwani, akabhayi iskelem. Umakoti akangena indaba angazazi. Injongo yakhe ukuba yiglue, ahlanganise lento ayithola ingekho, mara ayakhe ibe khona. But there's a problem uma umakoti afika emzini ke athole kune unity, bese yena afika split izinto phakathi, afike yena makafika kulo, lama scenario maningi. Uyafika umakoti afike kulo akhulume ngalendlela, makasuka kulo lo maka responda athathe zalo azimi, uthole bahlanga hlangana, bathi noma bathi bayisolve indaba khona ingasolveki. Ufikile umakoti, uzile manje uphakathi kwale khaya. Umakoti, into uNkulunkulu amakhele yona ukwakha, ukwakha. It doesn't matter ukuthi lo mndeni uscattered kangakanani, but a wise woman build their homes. Mawushada ungumakoti, awushadi nalendoda. The language and the tongue Ethi mina ngishade nale ndoda, ngishadanga nabo, that is a wrong language, ngoba le ndoda uyidobhanga esihlahleni, awuyikhanga esihlahleni, ayisiyipentshisi. Le ndoda oshade nayo iphuma emndenini, so definitely angeke ushade nendoda u-ignore umndeni wayo. So you ought to respect the family le ndoda ebuya kuyo. So mawufika wena uthola izinto zidlibhikile, it is your responsibility as a wife to make sure ukuthi you became a glue kulis ku this family. Maqala izindaba, wena you have to resolve ukuthi a a empilweni asikwazi ukuphila so wena you became a solution. Kubonakala ukuthi kunomuntu omusha ofikile, but ngendlela e right. Then it became a disaster uma ngabe uzothola umndeni wabantu uhlangene bese wena uhlakaze. There are families bahluleka nokungcwabana namhlanje because umkazibani wafika. Abezali baze bashone, hayi ngoba bese kuyisikhathi, babulawa inhliziyo yokuthi yazi, since uSipho wathatha unkosikazi, unkosikazi wakhe umoshile. Uma ngabe abantwana bafuna ukuyovakashela abezali, uthola ukuthi manje sekosa baze bafone eqala, ba-check ukuthi ekhaya kunobani. Kanti eqaleni bebakwazi ukuhlangana ekhaya, kube mnandi, kube njani, but ngoba umkaSipho ufikile, umkaSipho ukhona, then it's just a disaster where akekho ofuna ukuba la kule environment yomkaSipho. Leso sikhathi awuzibuzi ngani ukuthi kwenzakalani kuSipho uma ngasakwazi ukuhlangana nomndeni wakhe? One thing for sure that God has done, uNkulunkulu has given a woman a wisdom, but when a woman is not closer to God, uyayimisuse iwisdom yakhe, ayisebenzise ngendlela engafanelanga. Some women go to extreme aze ayoganga indoda ukuthi imelane nabakibo ukuze yena akwazi ukumcontrola. Where there is love, there is always a way. There is no way ukuthi ungaganga umuntu othi uyamthanda. Why don't you let the person abe nguye? When you marry someone, you need to complement the person, not compete with the person. Then immediately uqala uganga umuntu, kusho ukuthi somewhere, somehow kulacka ama self esteem, kulacka i-confidence. So ucabanga ukuthi manje mawumfaka umuthi uzomenza ukuthi akuthobele. Then definitely you know ukuthi noma ngakuthobela, but under a influence of a certain spirit. So unkosikazi ought to be a glue ekhakhakhe, fanele asete an example. Umakoti fanele abahloniphe basemzini. Umakoti fanele akwazi ukuphila nabasemzini. Umakoti akayiyeki ukungena izindaba ezingamfuni. Ubathole balwa, umsebenzi wakho is to help them babona amaphutha wabo, baphinde babuyisane, bazwane, but awukwazi ukukhosa isplit in between them. Noma ngabe ubathole baqabene, but wena ungafaki icrack ukuya phambili. Mawunjalo, then awusumakoti. I don't know what to call you, but awukabi umakoti if you do like that. Umakoti has to build. It doesn't matter how big the disaster is, but umakoti umele ukwakha, and umakoti cannot call ama shot ekhakhakhe. Umakoti can never ever do that. Angekho umakoti asuke ekhaya kibo bese afuna ukuyocalla ama-shot emzini wabantu. Emzini you learn their principles, you learn their ways of doing things. Uma ngabe uyabona ukuthi kunento econflicta nempilo wena oyiphilayo, you find a way to address it with your husband with respect ukuze yena akwazi ukuyibeka kwabakibo. But you cannot just uvele usukume ukhulume nobaba walakhaya ngendlela ofuna ngayo, ngelinye ilanga wenza ngendlela othanda ngayo. Lekhaya linobaba, if angasekho, but kusese kukwahlatshwayo la. So you cannot disrespect the home because ubaba kasekho. Ukuthi ubaba kasekho akusho ukuthi you must disrespect the home. So i-discipline ne-respect, it is highly expected kumuntu makathi ungena emshadweni. That is why marriage is for matured people and kuyathandazwa, zinsizwa, ngoba ukuthatha nonoma ubani ukuthi uzongena naye emshadweni, uzohlangana nezimbila zithutha, into ongeke ukwazi ukubhekana nayo nokumelana nayo, because umshado, it's a very, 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 very big commitment. Your family is involved, your children will be involved. Uyothola kusasa abantwana bami nebakamfowethu abakwazi ukuvakashelana. Inkinga ayinabo laba four, kodwa inkinga inalo makoti ofikile. Une-influence ungayi kabozibana, ngisho yazi umkazibani unja, ugcina faka nomoya ebantwaneni. Don't you think ukuthi ngelinye ilanga uzondlula emhlabeni? Where will your kids go? Bazonakwa ubani? And nabo izinto ebazithethe kuwe nebazifunde kuwe, it became a challenge manje ukuphila nomndeni wakho. Mahlalehleka, I think ukuthi ifuna sibheke kayi-2, ngoba kwesinye isikhathi abezali bayafundisa, but kukulo bamfundisayo ukuthi athathe ifundiso. Sometimes uyathola abezali baphila kahle, kodwa uma uthi ubheka abantwana, ubona impilo ukuthi iphumile. These days kune disaster emakhaya. Uyabona, siphile emndenini, but uthola ukuthi umndeni uyaqambukela efamilini yakho. Uma mina ngishadile, my siblings abana say emshadweni wami. Angithi kukaHlatshwayo la ngendele khona, so my kids fanele baphile ngeprinciple yakwaHlatshwayo. So it becomes a problem uma ama siblings wakho aqumukela emshadweni wakho. Mawuthi ukhuza abantwana, bona bakhuluma okunye, and abantwana always babheka lamanzi ehlela ngakhona. Uthola ukuthi umntwana ukhula manje unama principles ayi15. Imagine makangena emshadweni ukuthi kwenzakalani. And immediately umakoti sekangenile emshadweni, angakwazi ukuphilisana nabasemzini, into yokuqala ekumele sibheke ukuthi umyeni wakhe uyambona na, ngoba sikwazi thina ukumface directly, but fanele sithole lo omshadile, sibeke indaba yethu, akhulume naye. Kodwa kwesinye isikhathi uthola ukuthi kunzima ngalendlela yokuthi kwayena lo ashade naye akasabafuna bezali bakhe. Namhlanje kunabo bhuti abathi abezali babo bayathakatha. Nkosi. Hayi ngoba bathakatha, but ngoba umfazi ashade naye uthi. And kwesinye isikhathi bakusho lokho because ba under the influence of something. Kwesinye isikhathi uthe uyathanda, kanti uthanda umuntu angamazi ukuthi ukhule aphila yiphi impilo, when there is 15 principles nama lifestyle abamaningi kakhulu. Ah, mfundisi, mfundisi, ngiyakuyizwa mina, ngithemba umlaleli uyakuyizwa ngekhaya ngalesi sikhathi. Mama Mhlahla, ngibuyile futhi, mama. Sithokoze, sithando. Oh, igama njengoba ngishilo ukuthi ngithulane la ifone. Sithokoze, baba. Yona kuyavamisa ukuthi abomakoti babe ngaleyo ndlela. Bese ake ngifake abo abomama laba, aba ngathi abomama laba abakhulise laba labantwana babo. Nabo abomama basuke sometimes ba-wrong somewhere somehow. Ngoba kwesinye isikhathi uma ungumama walo mntana wakho umfana lapho nawulobola, let's say mhlawumbe ngiyalobola, umama wami mhlawumbe akathandi ini uma efika nami, ufuna maybe, let's say, ufuna ukungikhethela omunye, yena bekade ambona ukuthi angaba right for me. That's number one. Two, abomakoti vele bona abakwazi ukuthi basuke emakhaya la bahlala khona bazoshayela umthetho ekhaya umkhwenyana, ngoba yonke into uma uze la ekhaya, uze ngokuzokwakha leli khaya leli, awuzelanga la ukuzobhidliza.